Mlalelo wami kupina kuphi la kufika khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena ke umathinto acobza intombi zomqamela amehla kabanye zokuqamela imali thiwazi ngana wethu ngabe sikhulakho lokuqala la ngicela upress subscribe button ushare uphinde ucomment okhulu nakonke ulike ivideo yethu uma ke usubscribe back imali khamba kodwa senze sibe wena oqala uthola notification mase sikufakela ivideo phambili uphenduka ihlaya ke uQuality lapha eku live abantu bahleka isimaye maye indlela okwenzeke ngayo bekunenye insizwa bi lapha ke kuyipanel ku live isicela ukuthi uQuality icela ukuthi uthi mase khipha afeatureishe imfezi insizwa ke izwakala ngathi yase Eastern Cape kodwa ke ihla kube ukuthi uQuality useyikhiphile nje kodwa manje kusho ukuthi lensizwa yona umculo wayo akawuzwa abantu bathi hey Quality awuyona lento ayitshela ukuthi iyona kana khethu ngiyafisa ukuthi ngisovula kube wena ubhekana nalenkinga ukuthi ke ubuzobhekana nayo kanjani buzokwenza kanjani njengoba naye egcine eseyixosha insizwa lapha kuyipaneli ngaphambi kokungimoshela isikhathi sakho umntana sekhaya nayi video ubambe nje amazwi bela noma ingaphelele kahle kodwa ke asibambe ngana kwethu Sensizwe uyangicela ukuthi ngoDisemba angiphinde eduze futhi nje ngoba kade ngingumuntu obekhiphe khona manje ngo-October sho ngoDisemba ngibe ngiphinde eduze. Shithi khona engakuzwanga kahle kulezi ey'khona. Ifuna ukufeatureisha umuntu. Futhi-ke njengoba ngoDisemba njengoba ngo-October nje siwuphethe nje mina kumele ngibuye sengibuya ngoDisemba next month. Kumele ngiqise yami ngeyodwa bese ngikhipha futhi yabo. Awuzukuyiqisa lutho phela ngoba kumele uphinde uhlanganise ingoma phela manje ukuze ngoDisemba ukhiphe. Madoda nethuba. Hey. Kunzima manje out of somopho isikhalo sami esikhulu ukuthi ingane sebamba amabhega amakhulu lapha engafani nathi ifashion nami iy'ntombi siqondana nazo mina ngiqondana nazo ngisamazi yaphetha zinibambisa amajazi ekugcineni isikhalo sami yasika ekutheni